Welcome, welcome, welcome bafethu, siyanibingelela. Welcome to Abazingeli Belaphi Beqiniso TV. Abazingeli Belaphi Beqiniso TV. Uma kuthi uyaqala ukuyibona le channel, please do push the subscription bell bafethu, ukuze njalo masikhipha ubone ngebhathini elibovu elikhuphuka njengesitimela samanzi, kusho ukuthi cha, seziyakhala. Mina Isipokoso TV, mhla wangibona ngamehlo ngabe usuku lakho lokugcina, ngiyabheja. Namhlanje ngithe ake ngigijime bafethu, ngifike esigodlweni, ngibizwa umkhulu lana, umkhulu Bonali. Mase ngifikile lana, umkhulu uthi asike sikhulume. Ngithi ayi Nkosi yami, ngabe umkhulu usiphatheleni? Mkhulu, sicela sithokoza, sawubona, ninjani mkhulu? Siyaphila, ninjani? Siyaphila Nkosi yami. Mkhulu, usifonele ekuseni mkhulu, wathi asifike. Yebo, kunjalo. Sasisigijima mkhulu, sithi asike sizwe ukuthi umkhulu Bonali ngabe usiphatheleni namhlanje. Sase sifika sesila njengabazingeli belaphi TV. Yebo, kunjalo, nginibizile. Yes mkhulu. Nginifonelile. Yes mkhulu. Ngomsebenzi wami. Yes mkhulu. Niyazi ukuthi ngenzani. Yes mkhulu. Abaningi futhi bayangazi. Yes mkhulu. Umsebenzi wami ngiwenzayo. Yes mkhulu. Bakhona futhi abanye bangangazi. Yes mkhulu, ngoba kunomuntu oqalayo ukukubona mkhulu. Yebo. Yes, thina siyakwazela mkhulu for umsebenzi wakho lo ojwayele ukwenza kakhulu, especially when it comes to ukusiza abantu ngezezimali. Yebo, kunjalo. Yes mkhulu. Manje ngifuna ukwazisa abantu ukuthi ngiyenza muphi umsebenzi. Yes mkhulu. Yebo. Namhlanje akukho okuningi uzokusho, yebona. Yebo, kumsebenzi wami lona ukusiza abantu. Namhlanje nginaso nje isivakashi sifikile lana, umuntu ngimsizile. Yebona ke leyo. Yes. Of which naye mkhulu ngizom mase ngiqedile ukukhuluma nawe, ngizomdedela naye usisi ake ukuthi ukungichazele uhambo lwakhe aze nje afike la esigodlweni kamkhulu Bonali. Yebo, kunjalo. Yes mkhulu. Yebo, akunankinga lokho. Naye uzoyikhulumela ngoba ikhona la. Because uma ngizokhuluma mina, baningi bazobona ngathi nginamanga. Yes mkhulu. Yayibona ke leyo nto. Yes mkhulu. Yebo, kodwa yena uthi hayi, mina nginankinga. Yena uzoyichazela yena ngokwakhe. Yes mkhulu. Yebo. Ngoba kahle kahle njengoba usisi elana, mshuthi kunesizathu mkhulu ela kahle kahle. Yebo, izathu sikhona. Yes. Izathu sikhona. Ake ngihlehlise kancane ngikhulume nosisi. Ngithi ke sisi, sawubona, ninjani? Sawubona bhuti, ngiyaphila, njani? Siyaphila. Sisi, lana ngicela ukubuza lana for umuntu oyibukayo le video, sikhuluma nobani? Usisi usukaphi? Sifike kanjani la ekhaya njengoba sesila namhlanje? Igama lami ndinguzukiswa. OwakaNgqele. Ngisuke e-Eastern Cape, eNgqushwa. Ngizela kumkhulu uBanali ngokuhlupheka kwami. Yebo. Njengoba size sifika lana, mhlambe kukhona ubusukuzamile phambilini before uzofika la ekhaya njengoba sesila namhlanje sisi? Oh, ngizamile kakhulu. Ngithola iy'namba ku-Facebook. Ngiyifonele lezo namba lezo, kuthiwa mangifake imali, ngiyifake imali. Uma sengiphinda futhi nje ngiyafonela, umuntu seyivalile ifoni yakhe. So ngathola iy'namba zikamkhulu Banali. Ngithe manje ngithola ku-YouTube, ngamfonela umkhulu. Ngakhuluma naye, ngamchazela lonke usizi lwami kuye. Ngacela kumkhulu, ngathi mkhulu ngicela ukuthi ngize kuwe. Hayi, kabanga nankinga umkhulu. Wathi angigibele. Ngagibela ngempela ke izolo ngoba ngifike late ebusuku. Yes. Wathi umkhulu hayi, uzoyithola indawo yokulala. Nangempela ngalala. Waqhubeka komsebenzi omkhulu ke namhlanje. Ebengathembi nami ukuthi kungenzeka. Kodwa ngithe sengibonile ukuthi kuyenzekile. Ngathi uNkulunkulu ube nami, uyisulile inyembezi. Kwenzeka. Manje ngifuna ukuthi ngingahambi ngibuyele emuva ngingabonganga. Imake sisi, before sifike lapho, before sikhulume ngalokho, ngicela sike sikhulume nabalandeli. Lento noma lensebenzo yezolo. Sisi, unazo izingane? Ke ngiqale lapho. Yebo, nginazo. Okay. Ngesikhathi uyithatha lento noma senenza lensebenzo, kube khona yini igazi kumele ulichithe thizeni mhlambe? Asike sizwe ngawo ngoba lento imayelana nemali. Cha, alikho igazi elichithekayo. Konke nje kuhamba kahle. Kuhambe kahle konke. Yebo. Mkhulu. Yebo. Sacela mkhulu ukukhulume nami mkhulu, iyiphi le nsebenzo lo sisi ayitholile njengoba la ekhaya esefikile sefuna ukuzobonga? Ngoba kunomuntu naye othi njengamanje ufuna ukuthola same thing, afike naye azohlala kulesihlalo abonge naye njengalo sisi ezobanga ngayo namhlanje. Yebo. Kuwumsebenzi wami lokho, lo msebenzi. Yes. Usisi wangifonela. Wathi ufuna usizo. Yes. Lwemali. Yes, mkhulu. Ngathi mina inkinga ayikho. Kuwumsebenzi wami ukusiza abantu. Yes. Bese ngikhuluma naye inkulumo saphelela khona efonini, wathi hayi ngisoze ilanga lokuthi ngoba befike izolo. Yes. Ufika kwakhe izolo, mayifika lana vele wafika kulate. Ngaqala umsebenzi izolo, mangiqeda ukusebenza. Bese ngingakaqedi ukusebenza. Yes. Bese kwaba nokuthi kulate. Kulate. So ngamlalisa ukuthi hayi ungalala naye indawo. Yes. Soqhubeka kusasa. Okay. Yeah, vele yena bekunakho lokho ukuthi hayi lo msebenzi uzolunga kodwa. Izokwenzeka lento. Kuzokwenzeka yini lokho? Yes. Because vele ngizamile. Yes, Ngabantu akaqali baningi. ukuyizama. Akaqali. Yebo. So ngamtshela ukuthi hayi khululeka, yonke into izohamba kahle. Yes, mkhulu. Yebo. Nangempela. Nangempela usisi walala. Yes. Kodwa vele yena bekunakho ukusaba. Yes, mkhulu. Angithi uyangizwa. Yes. Manje walala namhlanje ngaqhubeka umsebenzi konke kuhamba kahle. Yes. Ngaze ngizwa yena. Yes. Kuhamba kahle yonke into. Manje kwalunga yonke into. So yena wabona ukuthi hayi kungcono ingayi indawo. Mkhulu, lesi sigubhu noma lento omnike yona. Ngabe inabo ubungozi noma ayinabo? Sikhuluma iqiniso mkhulu. No, ubungozi abukho. Abukho. Ubungozi abukho because lento ngasebenza kanzima. Yes, mkhulu. Mina. Kunomuntu mkhulu njengamanje oneyingane. Ozalile uthi mina ngifuna le mali ukuze ngiphile nezingane zami. Kodwa bayasaba. Kodwa uyasaba. Ngicela sike sikhuluma naloyo muntu osolahlekelwe ithemba. Kodwa uthi ufuna ukuphakama empilweni. Kunjalo. Yes. No, abukho ubungozi bukhona. Lana abukho ubungozi bukhona. Lo msebenzi ngasebenza kanzima. Ngoba ngisho nje ngasebenza kanzima. So into yobungozi iyona lengayibamba mina. Ngayibambela mina. Yes. Uyabona. So umuntu ufikayo lana abukho ubungozi bukhona. Yes. Ngiyamsiza kahle, mangiqeda ukumsiza ahambe. Alikho igazi, ayi ukuthi ahlambe kuzoshona ingane ekhaya. Abazali. Yes. Akukho njalo. So le mali wonke umuntu uzokwazi ukuthi ayithokozele ekhaya kube mnandi sijabule. Kunjalo, kunjalo nje imali nje ungasiza noma bani lo mfuna ukumsiza. Yes, mkhulu. Yebo. So lento ayifani isithwalo. Cha, isithwalo asikho. Yes, mkhulu. Isithwalo nje sona asikho. Lo msebenzi uclean, yonke into nje i-right. Alikho igazi likhona. Hayi ukuthi ahlambe nje ngisofuna nje abazali benu ulo kanjani ingane zenu beyibona ke leyo. Yes, mkhulu. Yebo, akukho njalo. Mkhulu, before ngibuyele kusisi. Ngisacela sike sithinte kancane kulezi zinto zakho zemali ezinye mkhulu. Ngabe mkhulu namanje ibhavu lenhlanhla noma iyingcabo lezi ujwayele ukubanika zona namanje usayikhipha? Zona sila usikhona. Zikhona. Zikhona ziningi. Yes. Akusikhona lokho kuphela. Yes. Kuningi okwenzayo. Yes. Yebo. Ngiyakhona nje ukhipha umuntu ejele. Yes. Ngiyibona ke lento. Yes. Makuthi nje uthando nje ekhaya niyaxabana nihambe kahle, akuhambe kahle. Ngiyabasiza futhi. Yes, mkhulu. Angazi uyangizwa yini lapho. Ngabe mkhulu namanje usakwazi ukufika emzini womuntu uzikhiphe izilwane nakhe la ekhaya bathi abalali kunezinto ezigijima phezulu kwendlu. Namanje mkhulu usafika uzikhiphe. Kakhulu futhi. Yes. Kakhulu. Yes. Lezo nje kukhona. Lokho nje kukhona kunabantu vele bathi hayi ngifuna usizo. Kuna izinto sengihluphayo la ekhaya. Yes. Ngiyakhona nje kuya khona ngiqinise umuzi ngikhiphe leso ilwane konke kube right. Yes, mkhulu. Yebo. Bese uyabethela kuleyo muzi noma senza kanjani? Yebo, ngiyabethela kodwa masizwani naloyo muntu umnikazi womuzi. Yes, ukuthi ngiyakwenza lokho. Amen. Yebo. Sis, ngisacela ukukhuluma nami nawe sisi noma mhlambe sesisobala nje mhlambe ukusichazela ukuthi njengoba sesilana ubufisa ukuthini kumkhulu njengoba nathi sesila sesisonke? Oh, kumkhulu bengifisa ukubonga kakhulu. Yes. Ngoba namhlanje ebusweni bami kunesmile, kunenjabulo. Angeke ngisakhala. Okay. Manje ke ngizombonga kakhulu umkhulu. Kunesipho sakhe engimbekele sona. Okay. Ngisacela ukunikeza kumkhulu isikhwama sakhe. Ningabeki isikhwama bese kuphuma inyoka njalo la mkhulu. Hayi, khululekani, khululekani. Ningabeki bese kuphuma inyoka. Bazingile belapha beqiniso TV siyanihambela njengoba silana. So ungazivula? Hayi, ungasivula mkhulu. Hayi, kulungile ke. Akunankinga. Lona kuwumsebenzi wami. Yes. So usisi sobonga lokhu ngimenzele khona because kade nje ihamba. Okay. Yebo, kade ihamba angaluthola usizo. Yes. Namhlanje ufikile lana ngamsiza. Naye vele angakholwa ukuthi hayi kuzokwenzeka yini. Yes. So ngimsizile yonke into nje i-right. So Nakho vele wathi hayi athi ngiyobonga. Yes. Yebo. So usisi ufike lana namhlanje ukuzobonga ukuthi lento noma lensebenzo beniyenza izolo iphumelele. Yebo kunjalo. Ufike izolo. Ufike izolo. Ufike izolo. Yes. Umsebenzi wokuqala izolo. Yes mkhulu. Manje vele bekukhona into ingahambi kahle. So ngamtshela ukuthi hayi and futhi le vele kulate. So ungakhona kulala kusasa siqedile umsebenzi. Bese Yes uyahamba. mkhulu. Yena inkinga yakhe bekuphoqa ukuthi afike eze la kuwena nizosebenza nenze lensebenzo. Yebo kunjalo. Mkhulu ngisacela sike sikhombise abalandeli mhlawumbe ukuthi usisi ukuphathele mhlawumbe siphi iskipa noma mhlawumbe liphi iteku azobonga ngalo la ekhaya asazi. Ngiyakuzwa ke. Yes. Into ngizoyivula mina la ngizoyivulela lana. Okay. Ngingazivula ne? Awungazivula. Akunankinga. Sengiyazivula lana ukuthi ungiphatheleni. Ngoba phela iy'kipa nazo mkhulu ezi-right nami. Oh. Usisi nawo Hhayi. uthethe khona. Ngeke. Angazi kuyabonakala. Usisi nawo ungiphathele khona. Khona lokho. Ephisa lidaka. Ephisa lidaka. Nayi imali yakhona. Kanjani mkhulu ukuthi lento ayinabungozi kodwa imali le. Ahlambe uyayibona yini lapho? Imali. Kanjani mkhulu engaka mkhulu Angithemba. kunali? Kanjani Imali. mkhulu? Imali le. Nakho. Mkhulu Angithemba. hlobo luni lensebenzo mkhulu omnika yona noma omnike yona mkhulu? Lona nje kuwumsebenzi wami. Yes. Lona kuwumsebenzi wami. Yes, Iyona mkhulu. ngiyenzayo le. Uyangizwa? Yes mkhulu. Yebo, and futhi ngithi mina bonke laba abukelayo ukuthi vele na imali yakhona. Bangafika bangasabi imali nayi. Nayi mkhulu siyayibona iyenzeka Ngiyayibona. lento. Nayi. Yebo. Labo babukelayo le video bangasabi bafike mina Yes. ngizobasiza. Yes mkhulu. Yebo. Sis, njengoba usufika uzoshiya engaka, ikhona yini mhlawumbe sasele kuwena noma kwenzekani sisi wazoshiya imali engaka kwenze njani? Hayi khona ekhona esele. Yes. Hayi ningi impela. Ngabe sisi mhlambe awubhekani nezinkinga ebusuku awusakwazi ukulala? Ngabe konke kusahamba kahle, konke ku right? Awu ngilale kahle kakhulu izolo usuqala nje umsebenzi. Yes. Ngilale kahle kakhulu akaze ngihlangane nenkinga. Yes. Yebo. Mkhulu, ngisacela mkhulu uke ubize izinamba zakho mkhulu. Kunabantu mkhulu abayifunayo lento noma abayifunayo lolu hlobo lwensebenzo noma bafuna ukwazi kabanzi ngezinye izinto mkhulu abangazithola la kuwena. Yebo kunjalo. Ngisacela mkhulu uke usibizele iy'nombolo zakho ongatholakala kuzona. No akunankinga. Nayi inamba yami. Yes. Nakho futhi ngizokusho ukuthi umuntu mayefuna usizo akafike la kimi angifonele noma i-video call. Yes. Akhona ukungifonela. Yes. Angibone ukuthi uyena yini umkhulu Banali lo. Yes. Yimina impela. Yes mkhulu. Uyangizwa. Yebo. Iyona le imali kusiza ngayo abantu. And futhi mayifikile la imali yakhona mina ngikhanda imali iningi cause Yes. vele kuna u10% wami ngiwutholayo kuleyo mali. Yes. Kuloko nje ngiyenze imali iningi. Angithi uyabona ukuthi imali ingakanani le. Yes. So uthe kunamali. 10% U10% ekumele awubuyise. U10% vele ufanele ngiwuthole. Yes mkhulu. Uyangizwa. Manje yena akangibanga nje lo 10% ufanele ngiwuthole. Una imali futhi ungiphe yona ngokubonga. Ukubonga kwakhe. Ngokuthanda kwakhe. Kuseceleni. Yebo. Okay. Cause nje uhambile impela usizo akalitholanga, utholile la kimi. Yes mkhulu. Uyangizwa. Lento abelokhu eyibona yenzeka, yenzekile la kuwena. Yebo kunjalo. No mkhulu. Cause nje ungamboni kanjena vele bekhala. Yes. Inyembezi. Yes. Akaze akubone lokwenzekile namhlanje. Namhlanje lezo zinyembezi suke zenjalo. Yebo kunjalo. Mkhulu, ngisacela ukubiza inamba yakho mkhulu ngoba kunabantu abalifunayo lolu sizo noma lolu hlobo lwensebenzo. Yebo kunjalo. Nayi inamba yami umuntu mayefuna mina Yes. angifonele ku WhatsApp or straight call. Or video Ne call. video call futhi angafona abone ukuthi uyena yini umfonelayo. Yes. Inamba yami nayi 068 068 Yes. Yes. 982 982 9159. 9159. Yeah. Sicela siyiphinde kokugcina. Yebo, ngiyiphinda futhi. 068 068 982 982 915 915 9 9 egcineni. 9. Yeah. Iyona-ke vele-ke iyagijima inamba kamkhulu la phansi. Iyona le. Iyona-ke inamba enizothola umkhulu Yebo, kuyona. kunjalo. Mkhulu, sesizovala njengabazingeli. Ngisacela usishiye namazwi amfushane nawe sise sesihamba. Ukuthi asifuni ukukudalula kakhulu ukuze abantu bakwazi, asifuni ukukhipha i-information yakho, but sisacela nawe usishiye namazwi amafushane before sinishiye la ekhaya sesihamba njengabazingeli. Engakusho mina kubantu ababukayo le video abebekhala njenganami, ungavumi ukukhala. Sukuma nawe uthole usizo. Nawe uzokwazi ukuhleka njengoba sengihleka nami. Mkhulu. Nawe mkhulu sesihamba mkhulu, sisacela mkhulu ukushiyele abalandeli amazwi nje amafushane. Nokuthi umkhulu utholakala kuphi mkhulu uma ukuthi mhlambe umuntu ufuna usizo. Yebo. Mina ngitholakala nje khona eThekwini. Yes mkhulu. Yebo, ngangithola nje eThekwini. Nakhona futhi nginesigodlo e-East London. Yes mkhulu. Yebo. Siyacela mkhulu, ubasize abantu mkhulu. Ngisacela mkhulu, abantu bokuqala mhlawumbe abawu-3 mkhulu abazokufonela bathi ividiyo yakho bayibone kwabazingeli. Ngisacela mkhulu ukubaphulela. Angisho ukuthi special, kodwa ngisacela ungabaniki le price ojwayele ukuyikhipha ngayo lento le. Ngisacela mkhulu, the first 3, abantu bokuqala bawu-3, ningizobalandela. Abantu bokuqala bawu-3 abazofona babhukhe. Ngiyacela mkhulu ukuthi ubahlisele inani labo lingalingani nelabanye. Ngazi noma siyaswana yini. Ngiyakuzwa. Ngiyacela mkhulu. Yebo, lokho nje akunankinga. Lokho nje akunankinga. Akunankinga bafethu. Mina Sipoko TV mhlawumbe ngibona ngamehlo ngosuku lakho lokugcina. Ngiyacela ke bafethu, please do, please like the channel noma ni subscribe and share the video. Qi angisekho.